Hi there, Sanbonani, Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo no Mayeni. Ya uEskom shem iwo lo sixabanisa liyagamanga ihora ashishuseni. Lana uMayeni wenza into wrong. Ile yokuqala siqala ngayo. Kule game ebidlalwa ukuthi fanele unike oke wakwenzela something enhle iRose uMayeni wayeqa ngamabombi because wayazi ukuthi kufanele ayinike uMakhumalo sambamba futhi ukuthi esechaza ukuthi uyabona ukuthi lento lesi statement besithi yena kanika uMakhumalo because uMakhumalo oke wamsiza wathatha ingane wabuya naye esikoleni siyayizwa leyo bakhona abazothiwa engaphoqiwe kodwa siyayizwa mayichaza ukuthi wayezwa kahle ukuthi kufanele enzeni wancamela ukuthi enze ngathi akazwanga uwrong uMayeni lapho 2 Makhumalo noMayeni ukuhleba lena ke ake sithi asithatha ama side omabili asinalo ukuthi siwuthi Mayeni osiwuthi Makhumalo ngizokutshela ukuthi why mayiveza uMayeni ukuthi kunento indlela bona abaziphatha ngayo noma ukuzwa ukuthi omunye ukhuluma uthini ngawe mawungekho nakho lokho kwenza ukuthi bengahlangani kahle noma ke siyibona phela ukuthi iunity le kahle kahle ekuthiwa yikho wenzelwa thina asiqhubeke eyakwishow uthi uMayeni izinto sometimes abazenzayo ezenza ukuthi bengahlangani kahle sister wives kwesinye isikhathi bazohlangana bendawonye kube mnandi uthola ukuthi ngosuku olulandelayo so uthola inkulumo ukuthi kanti ubani uthini hawi ungabuyela mothanda ukubuyela kule kodwa ke phela ke kube kuyisikhathi sakho ubukisise uMakhumalo mayichaza le ndaba ukuthi uMakhumalo kuphela ayichaza unaso ngisho nanesikhathi uzuya estimate futhi ukuthi umuphi unyaka mina bengithi nje kube beyakubhadlaza lo mgosi ukuthi lo mgosi lo ukuthi okay nayi iWhatsApp message yangena uMakhumalo wayethe emva kalokho sesobe sesazi ukuthi sithatha iside laMayeni noma sithathe laMakhumalo ngoba manje asikwazi vele sithi uMayeni ubhitha kwakade kuthiweni kuleyo message eya forward ngoba phela manje awukwazi ukuphika into eforwardiwe uzuthi ke uMakhumalo khona kulula-ke ngoba phela kune evidence so ungavele nje uye kulowo muntu umthathe uhambe uyokhuluma naye umconfront uthi uMayeni uyisholani uyabona sebeyaphendulana manje bayaphendulana phela bona bobabili ngoba nango umacele uthule umangabe ukhona la etafuleni uMakhumalo oza nayo futhi uyichaza kahle nje unama details ukuthi lento uMayeni angayidlulisi yenze nini ngoba phela sekuphele iminyaka ewu4 noma ewu5 mangaphosisi abazi kahle ukuthi yini lento eyenzeka uMayeni angayidlulisi futhi nabo sebedidekile waba wedwa ke Makhumalo ukuchaza le ndaba ke aze athi uMakhumalo vele ngeke behlale bengahlebi inkinga ukuhleba nexoki ilapho ke indaba ukuhleba nexoki kuyingozi abanye baxoshiwe emsebenzini ukuhleba nexoki eminye imindeni iphambene ukuhleba nexoki ngoba nje ngempela ukuhleba akukubi kangako kuya ngokuthi uhleba ngani kodwa manje mazohleka ngento ebhidlizayo masiyaphuma umuntu omunye uzokuxolela mase yakubheka ngaleyo ndlela ukuthi hey yabo lo ngoba phela manje kwesinye isikhathi kukhona ukuthi uhlebe ngomuntu ngento embe yenzeka kuye sisale nokuthi sinasazi ukuthi njengoba umhleba ngesizathu sokuthi ufuna ukumsiza noma umhleba ngoba uyamhlambalaza ukumhleba kwakho kunani ekugcineni bese lena ayihlangene noThando Nes'thembu kodwa nje mawuya kulowa episode 7 episode 7 usuka ku episode 6 ku episode 6 uMayeni nje waba angazi ukuthi ngathi ngiliphi igama engalisho ngeke bezwakale kabi waba wrong ukuthi engamniki uMakhumalo imbali azi ukuthi kufanele ukuthi amnike kodwa le ephakathi kaMakhumalo
noMayeni, mhla seza uMayeni eyibhadla kahle kahle naye imessage ungayithola efonini kababa uMseleku kwakuthiweni sesiyobe sesithi hawu Mayeni cha phela ngeke dlulisa umndeni noma ngabe kube kuyisigaxa-ke sesiyobe sithi hayi dlulisa. Mawukuthi-ke bakwenzela isho-ke hhayi-ke akunankinga-ke nakhona lapho ngoba phela sikwazi ukuthi sizothi uMayeni aka-react kanjani kade bemhlebile. Shuthi wena awukazi-ke uzothi uhletshwe shem wantu nenhlahla-ke mangazi ukuthi abantu bekuhlebe nawe uzoyinuka amakhwapha uthi hayibo. Basho mina ngalento lapha awuyazi. Kokunye-ke mhlampe bethathe into eyenzakalile sebeyoyifaka zonke-ke iy'payisi la no-six gun konke. Isinde-ke manje into ishaye ngelinye nje iphunga kanti bekuyinto encane. Ukuhleba-ke lokho nokuhleba nexoki hhayi nikuqaphele yikho nje nami nje yabona ukuhleba khona ngilobo ngukuvika nje ngiyakubona khona kuyasondela kodwa nje ngiyakwazi ukuthi ngenze i-distance ukuthi hayibo hhayi eduze kwami no buyele emva kwami ngithathe-ke lokho okuncane ngikulethe ngize asikhulumeni nge-show. Mase kuvela-ke futhi nezinhle ezenzeka phela kulo mndeni waseMzumbe ngoba siyawubuka la ku-TV show ngizoziveza kubona bonke ngoba mina angeni ku-Team Macele, Team Mayeni, Team Makhumalo, Team Mangwabi. Yikho nje ngikwazi ukuhleba kahle ngiphinde ngiyihlekele futhi yonke into eyenzeka khona ukuthi kuMangabe kuyangichaza ngoba phela yena-ke uye kuphela ogagaza uMseleku. Uye simbonayo ukuthi hayibo nangu epheka nangu ezimela. Kwangathi nje wenza sure ukuthi uthatha amamiliyoni athile uwabeka esayidini lakhe kuzothi nje ngathi ubeka imigomo nje ethile ulobe ebala ethi hayi le condition usuyiphulile sekuza le waphula le yesithathu ngihambile. Mase ngithi yes ngoba ubaba uMseleku naye uyahamba lapho kumnakwethu enze ishow ezotshela abantu besifazane ukuthi khona umamncane engabaningi ngisho isikhathi sokuprocess ebaxini ethi phela uthini mamkhulu. Ngithi hawibo umuntu wesifazane uyamazi ukuthi lo usacabanga ukuthi hayibo kanti bengihlupheka kanjena nje ile ntombazane. Le ntombazane isime lapha phambi kwakhe sekuthiwa akayivumi khona manje ethi hayi kulungile sizophilisana. Bazi ngani ukuthi kulo mama adidlula kwisiphi i-stress ngenxa yale ntombazane isithi ngiready ukuthi ngibe umamncane ngizokwakha engabe suke kuthiwe izindlu zabhedliza ubani. Asivaleke le ayisabalekile le yaMakhumalo noMayeni siwathatha ama-side mhla kwavela ukuthi yayithini message. Mabengafuni ukusitshela ukuthi message yayithini besifihlela phela umgosi wabo abadlule kithi besivezela izinto ezinhle phela nezinhle sayithanda. Silobu senziwe iy'ngane ey'ncane zikasathane njalo nje thina kumele sibe la okuliwa khona. Hayi baba yini futhi ugesi awusithandi uzohamba ugesi. Yikho nje niba sengikhuluma ngisheshisa angijwayele ukukhuluma ngisheshisa mina ngikhulumela nje noma ikanjani. Nalokho-ke yikho kungixabanisa nabantu kodwa futhi ngibuye ngithi ayibo phela mangihleba vele ngikhuluma kanjena manje uzokwenza njani ngoba ngizohluleka ukwenza lento efunwa abantu. Sebenza ngathi manje kumele ube nje kune-method ethile yokuhleba nokukhuluma nge-TV show. Hhayi msani kuba wrong lokho nje ku-wrong ngoba phela manje mase sizokhuluma ngento serious sizoba serious. Masikhuluma ngento eyenziwe kwi-TV show ngepurpose yoku-entertain abantu nase siyithathe ngendlela yethu-ke siyise e-South masifuna ukuya e-South e-North noma ikuphi ngendlela yethu ngoba phela manje mase ngizovele ngiqonde nami kuzoba sengathi ngikopela ubani ngoba phela nobani uzoyisho ngendlela yakhe eqondile lena eyami kayi engasaqondiki ukuze kuzoba nomehluko yabo. Thank you, bye.